Ya sibingelele siphinde sibingelela enhla nasezantsi bagumbamane wonke umhlaba. Awu ngibingelela ngeculo elimnandi elithi thula moya wami, thula moya wami, thula moya wami, thula. Kunzima, zifundise ukuthula umoya wami. Kukuhle, zifundise ukuthula moya wami. Kudabukisa, zifundise ukuthi uthule moya wami. Isigadla lesi senyama udokotela u2+2. Usigadla senyama safela emazweni undaba zabantu zakhulumisa umakhuluma kwenzeke. Kanti futhi nokukhuluma kwahlula iphoyisa. Nkosi yami, khuluma nomfana kaMamthembu ezalwa uSibiya, sotobo omkhulu, undaba omkhulu. Kade sibona namanje ngisabona. Ningi inkinga zabantu emhlabeni. Abanye sebadidekile uqobo, sebangenza nezinto ezinzima ukuze baphumelele. Abanye sebefuna nento engakaze wayizwa udokotela nje nokuthi khona. Right. Ubalulekile, ngiyakuthanda. Ngiyanikhuthaza mina ukuthi uyazi kube kuya ngami. Ngaphambi ukuthi niyofuna ezinye izinto ezingaguqula impilo yenu. Ukufona nje ubuze. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Akekho okhule azi, sazi nje ngoba ukukhula kunezigaba. Nokuhlangana nabanye abantu futhi kubalulekile. Nanokuzehlisa. Ungathi ungazi uzenza ngathi uyazi. Ngeke uzulapheke ngoba uhlanya olugqoke uthayi alulapheki. Thobekani sizwe sakithi. Ngeke kuhlale kunje. Right. Baningi ke abantu bekhathazekile bengifonela dokotela u2+2 sifuna ukwazi ukuthi igubhu zidinga abanamabhizinisi noma cha. Angivele ngihlale lapho ke. Ngeke ngiphendule ngize ngiphendulele abanye odokotela ngendlela abasebenza ngayo ngoba nendlela yokusebenza kayifani. Kodwa engifisa nikwazi namhlanje ukuthi isigubhu njalo sikhuluma ngesithixo. Isithixo yinto zakhela yona ohlezi njalo uguqa uthandaza kuyo. Njalo hlezi uyikhulumisa ukhutha kwenzeke ukuthi nangempela kwenzeke. Ngoba leyo nto sithixo leso esakho. NoNkulunkulu wakubona lokhu waze wathi ningazenzeli izithombe ezibaziweyo. Wayesaba ukuthi angeke namdumisa nokholwela kakhulu la ezithixweni. Zikhona izithixo ziyaphila futhi ziyashesha ngani ngoba zona zibhekelele wena thaka hayi omunye umuntu. Othi yamthinta uNkulunkulu kanti ubheka abaseChina. Ngiyadlala. Okay, angikho lapho. Ngifuna ukusho ukuthi ke isigubhu bakithi asinawo umngcele ukuthi singathathwa umuntu onesebenzayo ongasebenzi. Isigubhu umsebenzi waso ukufukula umuntu simphakamise abe sezingeni elisabekayo lempilo. Abe sezingeni elincomekayo futhi empilweni yakhe. Ngokulandela imigudu noma indlela ezithiza asuka itshelwe yiloyo dokotela asithatha kuwo isigubhu. La ekhaya yakhe. Ngoba nihlezi ningibuza ukuthi mina ngihathalela kuba nesigubhu kodwa nginabhizinisi. Lalela. Iza wena. Uzotshela mina ngikwakhele esiqondane nalento oyifunayo esingenabungozi. Ngoba abantu bagcwele ulwazi olungekho lokuthi waphatha isigubhu kunje. Akuzona zonke izigubhu ezinamanyala. Zibe zinamanyala nguwe osuku uyicelele lokho. Alright. Ukuphumelela yebo siyakudinga, kodwa singadideke engqondweni. Sikudinge size sithi cha noma sokungagcwala imali endlini.
Uma imali ingagcwala endlini, akazenzeli ngani lo muntu yena okwazi ukwenza lokho igcwala imali endlini. Angikho ke lapho futhi. Ngizosho ukuthi imilingo noma ama-magic anginawo mina la ekhaya kwa2+2. Mawufuna into esheshayo ukulala namhlanje uvuka unemali, cha, ngabe ngiyazenzela nami. Mina ngilapha izifo kubantu, ngiphinde ngiphakamise abantu empilweni zabo, ngiphinde ngigqihisa abantu baqine nemizi yabantu kungadlalelwa kuyo. Ngiphinde ngibiyele imizi yabantu ngokwesintu thaqa. Ngiphinde ngivale izingozi, ngivale yonke into umuntu asuka ecelile. Ngiyanikezana izinto ezimfihle ngeke ngakhuluma ngazo la, ngiyakuvuma lokho. Ngiyanikezana umuntu into enhle asuka ayifuna ngimenzela phakame aye phezulu. Mina noma ngabe usebenza uhola imali engacaci, ngakulekelela mina futhi ngivule umqondo wakho ukuthi enza ukuthi kuze siphumelele sephambili. Mina ngiyayithi uma usofikile ukuthi awunamali kumele ngikulekelele ngoba into engiyaziyo lento engiyiphethe engayinikwa ubaba iumlilo. Hey, ingumlilo nami ngiyayesaba. Wanginika ubaba, wanginika. Ngakho ke ngithi nakhu umhlaba ubhubha bakithi. Ningacabanga ukuthi makukhulunywa ngesigubhu kukhulunywa ngento enobungozi. Wena bucabanga lokho, sorry. Mina ngokwami ngithi akunjalo. Ngoba zehlukene igubhu. Ulwazi lolu enginalo olwami. Ngendlela engikhuluma ngayo futhi angifundiswanga futhi angitshelwanga ngumuntu. Ngifuna ukuthi abantu baze bazi ukuthi uma usesayidini lami kufanele wenze izinto eziright ezizojabulisa wena ngaso sonke isikhathi. Uma ufuna ukunotha sokunothisa. Umhlaba lo uqaphela izinto eziningi. Angusabisi. Kunabantu abakhathazekile nje, abanye sebawile bhu, bathatha izinto baze baphakama amawala. Hey, okungapheli kuyahlola. Thina ke ngoba sibasha asenzeni izinto eziyosilasta empilweni. Ziphinde noma sesingasekho zikhusele umndeni wethu. Singachamazeli. Singabi nomhobholo. Yini umhlaba lo. Kusho ukuthini ukuthi umhlaba? Hey, wothi mawuhambe emhlabeni bese uhlonipha umhlaba. Ngisho kwamina noma ngathi nginezinto ezijulile abantu bangazi bathi ngiyingozi hey, ngiyawusaba umhlaba kwawena, ngiyakusaba futhi ngiyakuhlonipha. Ingakho ngihlezi ngithi shwele kuwe, shwele kuwe, shwele kuwe. Wena ongibuka shwele, shwele, ngiyakuthanda. Asiphakameni sonke. Sithi nginalokhu ngakuthola kanzima. Nginalokhu ngakuthola kanzima ngoba ngayenze njani? Ngasukuma. Umhlaba lo bakithi asuhlonipheni, ngiyanithanda. Ososizini kumanje akaphakame ethi ngiyalangazelela ukufika kudokotela 2+2. Osoyinhlungwini, ogulayo, onani. Uhlanye ugqoka uthi hayi alulapheki. Ningazenzi abaziyo umungazi. Kwamkela ukuthi awazi umungazi. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngizama ukuvula izingqondo kubantu bakithi ukuthi noze umuntu bethu wenza ukuthi okunye uyibuza ukuthi ngempela ngabe yenzeka lento into ekhona yini. Kodwa ke la ekhaya ngizama ukusho ukuthi into esheshayo anginayo bakithi, imali esheshayo. Umuntu nje useza speed efuna ukuthi kusekusasa kugcwele imali. Angezi ekhaya bakithi, anginayo. Ngiyacela angezi ekhaya. Dokotela 2+2 uyatholakala from 3 ekseni uyafoneleka to 6 ntambama. Kwazi kwathi 6 o'clock ngale ungalingi ufone. Nginesineke, nginothando, kodwa ngale ka6 koba ngathi anginaso isineke ngoba ngisuke sengibhizi. Ngiyacela bakithi, ngiyacela.
asithandazeni. Uma umuntu ungakusebenzeli guqa phansi ngedolo uthandaze. Uma umthandazo uhambela kancane wozothatha umthaba, umthaba wesinkwa lo, woza uthatha umthaba. Uma uthathe lo mthaba, angithi umthandazo awukusebenzeli noma ngathi uthatha kude, bese ungitholela amakhandlela amathathu, eliyelo, elimhlophe, eliblue kulo mthaba, bese wamisa la phambi kwalo mthaba. Nalento engifake la, bese ukhuleka kulo mthaba, impendulo ziyofika kuwe, impendulo ziyofika kuwe. Uma zifika kuwe impendulo, uzobe soyazi ukuthi uphuma kanjani, uphume kanjani, uphumelela kanjani. Ngoba empilweni akekho odalela ukuhlupheka ungazibukeli phansi. Noma bekubukela phansi abangcono, kukhona abazi ukuthi bayaziwa ukuthi bona banemali banani. Lalela, ngeke kuhlale kunjani kunje, ngeke kuhlale kunjani kunje. Sukumani. Asiviveni sonke silweni. Udokotela 2+2 uyabalekelela abantu empilweni zakhe. Cula leli culo, uculele nomunye. Ukhathazekile othandweni, ukhathazekile empilweni, ukhathazekile ngokwezimali, woza kimi kodwa hayi esheshayo. Kodwa Isigubu ningacabanga ukuthi into esabekayo yini Isithixo. Lokho bengifuna ukunitshela khona. Isigubu yini? Isithixo. Yini isithixo? Into okwazi ukuguqa kuyo, wethembele kuyo, ubikele yona, izinto zakho zenzeke ngokusheshsha. Baba yini, ngiyanithanda nonke.